Igama lami nguVuyo kaMchunu, ngisuka eDandi. Namhlanje usuku olukhulu sivakashelwe iNkosi yamaNazaretha, uNkulunkulu wethu uNyazi lwezulu, esikoleni i-University of the Free State eseQwaqwa eButha-Chaba. Khona sijabule impela ngokuza kaNkulunkulu ekhempasini yethu. Kunjalo futhi sithukile ngoba sibancane, siyingane kodwa futhi sijabulile kakhulu. Siyabonga kakhulu Ndebele ngifunda la e-University of the Free State. Ngizothi ngiqhamuke eMnambithi. Namhlanje sivakashelwe uNyazi lwezulu, sijabule kakhulu. Njaqala uNyazi ukufika la? Uyaqala. Sanibonga. Siyabonga. Unokuthula Mdakane, namhlanje usuku olukhulu lwethu ngisiqhamuka eMnambithi kuzofika inkosi yethu uNyazi lwezulu liyaqala ukufika la. Sijabule kakhulu singabantwana beNathesa bengifunda la e-UFS. Lo inkosana kwanene eMnambithi ifunda la eQwaqwa. Namhlanje eQwaqwa sivakashela uNyazi lwezulu, uNkulunkulu woNkulunkulu. Amen. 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 Unkosi enhla kaNgidi lo ufunda khona la eQwaqwa ngu-treasure ebhodini. Ngoba ke nje kunjena namhlanje cha siyajabula kakhulu, sisebenze ngokukhulu ukukhandla. Kuyimanje ngazathi siyaphupha. Kukhulu impela sifisa ubaba nje efike eqopha umlando la esikoleni ngoba kuze uNkulunkulu namhlanje ngiyabonga. Angisho wakwafika before la eFree State ubaba amahaza afika. Ubengakazi afike. Ngizoqala nje impela ngizoqala ukuze intabazo. Sizizwane njani? Awu jabule sidebile. Yazi uhluleka nokusenza inhliziyo nokuduza nginazi. shaka kancane. Siyabonga. Yeah. Hayi usitumo lo. Usitumo lo wakhumalula eMnambithi kusana media and publicity weNathesa executive. Ngithi nje phambili ngoNyazi siyabonga ukuthi luze ugcine lufikele losuku sithi nje laze lalukhulu losuku. Amen. Sikuphi la? Siseyunico la eFree State, eUniversity of the Free State lapho kudabwa khona uBhombela ke impela ke. Sithi nje laze lalukhulu losuku sicela uNazaretha ukuphuma ukuhamba koNyazi la usale busabalala ngendlela engwakazi ubonakala ngoba vele buyaciza kule ndawo kanti kuzalwa khona. Amen. Hayi lona ke ukhangelane lwazi wakanTshaba obizwa ke le Makhaba ngaze ngondoda ngisuka eThempelini laseThalaneni ngaphansi kaMshumayeli uMazibuko umkhokheli uMamchunu. Ngiyefunda la e-UFS ngenza iBA. Ngithi ke namhlanje kusuku olukhulu ke kade lilindelekile kade sisilindele silihlelele iminyaka nje lokusafika kungaba impumelelo. Siyathokoza namhlanje ukuthi ke uze kwaba impumelelo ukuthi uNyazi lufike njengoba selisenzele nje silindile manje kakhulu. Ngiyabonga. Siyabonga. Siza izigi sizinhloko uNyazi sendu yangena. Asiza izigina asizinhloko uNyazi. Siyabonga. Ngumfundisi uMkhwanazi wakhona lapha eFree State. Kuzushembe njengamanje la uza la eUniversity. Njoba ngilindela nje manje sengilinde nabeza naye ngizomemukela esangweni. Angene njoba nibona nje nemoto ethwele imbuzi nansiya. Ngilande yona ukuthi ingenise ngaphakathi lezi imbuzi zizokwazi ukuthi zizomukela uNkulunkulu eduze. Namhlanje na kunzima kakhulu lapha eUniversity namhlanje na kuza uThixo wethu bazombona bonke abantu. Yeah. Ngabe wakafika no before? Wakwafika before la inkosi. Inkosi ayikazi ifike enhloko la iyaqala ukufika la. Tshela kambe sikuphi la mfundisi? Sise Phutha Chaba iPhutha Chaba location endaweni yaseQwaqwa. Nayi intaba emva kwami awukhombisa. Nayi intaba emva kwami okuthiwa iPhutha Chaba leya. Okay. Yeah. Hayi siyabonga mfundisi wenkosi. Amen. Thank you.
Fundisi utamlukeni. Buya ngani? Nike khuluma kakhulunywa mahhala kubhaliwe phansi. Simbusisi. Simbusisi. I'll tell you, son. I'll tell you, son. What's your mood? I'll tell you, son. Ayıp. Isiqalo somthandazo wokuvuka sesiyamdumisa manje odunyiswayo imihla yonke. Amen. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla nathi
uThixo umhle wakithi basebuhleni bazaNazaretha umnyazi lwezulu. Sizawubuyisela ke umsebenzi kaNkulunkulu esandleni sakhe ngengoma yesithathu. Nkosi busise ukuphakama kwabangcwele. Nkosi Nkosi bobuse
Ningezinye ubunye. Abaningi emhlabeni abaphila ngomuthi. Enkulu yomuthi. Sifana nemicimbi engamsisi. Inganthiya ukuthi ngiyabona amazoreta. Njengoba leyo ngithini. Yani la lesikhungo semfundo phakeme. Khona into eyenzeka ebuhlungu. Bathi abazali sebethemba. Bese ngene ucingo ukuthi sibanibani senze poison. Sibanibani senze ukuthi. Sebengazali bakho basazi izini zolanda okuhle. Sebezolanda umzimba wakho. Ongawethanga ukuthi bawulandise umzimba. Babeyimise ukuthi bakulande uphethe imiphumela ukuthi wazi ukondla bona. Evele niwenze ngiloko bantwana bonke abantu abala bazokuzana hayi ngaphandle manaza tatho nombani ola kana azithi sekugcineni hayi ukuthi uzonqamula impilo uzolanda imiphumela la ukuthi onda abazali wakhe isikhathi thina sewumuntu isizwe kufanele nihloniphe uze nihloniphe ihloniphe nezakhiwo lezi uhulumeni nakhele zona ukuthi makholeni kufunayo engakuthuli bese nishisa la manishisela akusekho yini kunofunda manishisa indawo enifundela yona anawucela nje kahle uhulumeni kuyothi umuntu kangathi manje ngiyafunda khona bazembhede engene khundane bazembhede manje bese ushisa indawo ufuna kuphuma ingundane cha igundane ufuna i-retex usemva leyo nkinga ngifuna i-retex bese uyivuze uma ushisa indlu kusasa izolala engenzela mina-ke abantwana bankulunkulu izwe lethu thina abantu abamnyama izakhiwo noma isiphi isethu thina abantu abamnyama kufanele sikwazi ukuthi ngebangize ngephepha ipeni hayi notice ngingasebenzisi anosebenzisa iphepha nepeni angisho ukuthi ngingayifuni iy'mfundo kodwa nazi iy'mfundo nifuneni ngendlela enokuyishonipha ngoba ufuna imfundo uyaliphatha ibhodi elibhalwe ufunayo ungabe usubuyisa bonke ibhodi bathenga la esikoleni kunale lento engekho esikoleni lesikole bathi ibhodi wena uyise lapha kubaphathi bazoyifunda lento basebebona lezi ngane ziyakuthanda ukufunda kodwa ishoda lapha nalapha wani kambe usishisa isikole sonke-ke manje ukuthi abezabo ufundayo lonke lokhu kwakhele thina nabantwana bethu benze lokhu ekufiswa yithina abazali babo mina ngifisiwe ukuthi ngishise into enje ngifuna khona la ngingaboni khona ngasolinye nababa hlale phansi kukhulume isolve into ngomlomo okoniwa ngomlomo ukulungise ngomlomo isikhathi sesingishiyile ngabe ngiyahlala ngibonga umama nami esikhungweni semfundo phakeme noma sibe bancane begeni siyala ungabi mangapha ukuthi amakhaza ayabhekile lelizwe kodwa-ke engifisa-ke nikwazi sekuseduze phambili mina ngicela nje uNkulunkulu amnike isibindi
namandla nethemba lokuthi niyazi into eniyizwelela lezo zinto engiyishilo manibe nazo lezo zinto lokule emakhaya abazali bajabule Amen. Simbusisi abaningi emhlabeni abalitholaanga yithuba elitholwe yinina kufanele nilibambisise kuthi nganithemba ukuthi mina njengoba namaNazaretha ngizokwenza lokho engikushoyo Wangani la lesikhungo semfundo phakeme khona into kuyenzeka ebuhlungu bathi abazali sebethemba bese ngene ucingo ukuthi sibanibani senze poison sibanibani senze ukuthi sebezali bakho abasazi izini kuzolanda okuhle sebezolanda umzimba wakho awungalethanga ukuthi bawulandise umzimba babeyimise ukuthi bakulande uphethe imphumela ukuthi wazi ukondla bona Ifayele nikwenzeke yiloko bantwana bonke abantu abala bazokwenzana hayi ngaphandle koManazaretha nombani ola bana azi ukuthi sekugcinile hayi ukuthi uzonqamula impilo uzolanda imphumela la ukuthi ondla abazali bakhe isikhathi agcina sewumuntu wesizwe kufanele nihloniphe uze nihloniphe ihloniphe nezakhiwo lezi uhulumeni akakhele zona ukuthi makholeni nikufunayo engingakutholi bese nishisa la manishisela akusekho kunye selofunda manishisa indawo enifundela kuyona akawucela nje kahle uhulumeni wonke umuntu kanti manje ufuna ukuna ngiphansi kombhede engene igundane phansi kombhede manje wena bese ushisa into ufuna ukuphumela igundane cha igundane ufuna i-retex usenza leyo nkinga nje ufuna i-retex bese uyivuvuzela uma ushisa into kusasa uzolalapha sengenzela ngake bantwana kaNkulunkulu izwe lethu thina abantu abamnyama izakhiwo noma isiphi esethu labantu abamnyama kufanele sikwazi ukuthi njengabandize ngephepha nepeni hayi matches ngosebenzisa matches anosebenzisa iphepha nepeni angisho ukuthi ngayifuni imfundo kodwa nazi imfundo lifuneni ngendlela enokuyihlonipha ngoba ufuna imfundo uyaliphatha ibhodi elibhaliwe ukuthi ufunayo ungabe usubuyisa bonke odoti lapho batheka la esikoleni ulande lento engekho lesikoleni lesikoleni phatha ibhodi wena uyise lapha kubaphathi bazoyifunda lento base bebona lezi ingane ziyathanda ukufunda kodwa ishoda lapha nalaphaya kwamba usushisa isikole sonke-ke manje ukuthi abezabo ofundayo konke lokhu kwakhelwe thina nabantwana bethu ukubani benze lokhu ekufiswa yithina abazali babo mina ngifisi-ke ukuthi ngiyishise into ezo ngifisi khona la ngingaboni khona ngasolinye nababahlalwe phansi kukhulunywe isolve into ngomlomo okoniwe ngomlomo ukulungiswa ngomlomo
isikhathi sesingishiyile ngabe ngiyahlala ngibona unginoma nami esikhundleni semfundo phakeme noma sibe kancane kule game sijwayele ungabi kangako futhi amakhazi ayabhekile lelizwe kodwa-ke engifisa-ke nikwazi sekuseduze phambili kimi yayitona nje uNkulunkulu akunika isibindi namandla nethemba lokuthi niyazi into niyizelela lezo zinto engiyishilo manibe nazo lezo zinto nobuyela emakhaya abazali bajabule Simbusise iphethe kabani lephethe ekaba iphethe Ithi abaphethe zoma asiboma Amen.
Thank you.